Ulungile baba wethu ingcwele ebusuku uNkulunkulu wethu. Jesus. Nansi baba inhliziyo yethu phambi kwakho. Hallelujah. Sesidinga wena baba ukuba wenze umsebenzi phezulu kwempilo yethu. Jesus. Silokhu baba osibona siyikho. Hallelujah. Besingeshintshe ngaphandle kwakho baba. Wena baba wadabula amazulu wehla wezemhlabeni. Udelile baba ubukhosi uhlezi kwesokunene sikayise. Ngenxa baba yothando lwakho ngempilo yethu. Siyabonga baba wethu omuhle nasebusuku. Sibonga lolo thando uNkulunkulu wethu osithandile ngalo. Noma baba izwe belingasiboni sifanelekile. Kepha wena usekhaya ezulwini wabona ukuthi ufanele ukwehla udle emhlabeni. Ukuze nkosami impilo yakho baba ikhashazwe ngenxa baba yokuthanda thina. Sithi ke baba wethu omuhle egameni lika Jesu waseNazaretha. Baba nalobo busuku maba ungabize empilweni yethu. Sidinga wena baba wethu omuhle ukhulume nathi. Khuluma baba ungathi uyaqala. Bese thina siyathula siyalalela. Suthisa baba umphefumulo wethu. Baba ngezwi lakhe lingamandla. Moya lweyingcwele. Thatha udumo baba sehlela ngezansi. Ekhambeni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Manje naphakathe in Jesus mighty name. Thank you Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngiyabingelela abazalwane ichurch board yonke obaba omama abantu abasha Sunday school keyboard player worship team. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyacela sifunde bazalwane izwi lokuqala elashiwo uJesu esesiphambanweni Jesus. ngokuka Luke 23 verse 34. Kepha uJesu wathi Baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Babelana izingubo zakhe benzelana inkatho. Hallelujah. Izwi lokuqala bazalwane lashiwo uJesu esesiphambanweni phezu kwenhlupho wayeshayiwe bazalwane wabhinqa wenziwa konke kodwa wazwakala ethi Baba bathethelele. Sasikude bazalwane noKristu. Hallelujah. Kodwa Jesu loyo bazalwane kuyimanje sihambe enkolweni yethu bazalwane sifunyanele enkonzo yokuthethelelwa ngenxa yokuthi kwaqala kuyo uKristu Jesu bazalwane. Hallelujah. Phezu kwenhlupho kodwa wezwakala ethi Baba bathethelele. Namanje ekhaya ezulwini usemi bazalwane esho ukuthi Baba bathethelele. Oye kumuso ngaka. Amen. Jesus. Hallelujah. Amen. Ngiyabingelela abazalwane ubuholi bonke bala ekhaya. Awuzanje bonke ngiyabingelela keyboard player worship team. MC ngiyabingelela ngokholo egameni lika Jesu. Amen. Jesus. Izwi engizolifunda izwi lesibili elashiwo uJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngokuka Luka 23 verse 43. Amen. Kufundeka kanjena. Angiqala uverse 42. Sase sithi Jesu ngikhumbule nxa ufika embusweni wakho. Hallelujah. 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 Jesu ngikhumbule. Ngiyaxosa bazane le Bible lami ngisiwe ngali highlighter la manje nginenkinga ngibe nenkinga yamehlo. Hallelujah. Jesus. Ngiyacela nje nkosami ongangifundela kahle. Hallelujah. Jesus. Ngasuke ngali highlighter. Amen. Wathi kuso ngiqinisile ngithi
kuwe namhlanje ngizakuba nawe eparadise. Hallelujah. Hallelujah. uJesu bazalwane akasibaleli amacala ethu. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Leselelesi uyathola ukuthi sasimazi uJesu ngaphambilini. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba namanje abantu bayamazi uJesu. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. uJesu ethi namhlanje uzoba naye eparadise. Hallelujah. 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 Amen. Noma ubani orealizayo manje ngoba leselelesi sakhumbula ukuthi kodwa thina asifani nalo obethelwe lana. Hallelujah. Kwakusigeleke lesi esidala sasijeza ngenxa yezono zaso. Jesus. Hallelujah. Amen. Kodwa uJesu akasibaleli amacala aso. Uthi namhlanje. Hallelujah. Amen. Uma nje uvuma namhlanje hayi kusasa, namhlanje. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ngingumama uNgwenya bazalwane. Ngizosho izwi lesithathu elasho uJesu esesiphambanweni. Litholakala encwadini ngokaJohane 19 verse number 26 no 27. Ufundeka kanjena ke. Kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona, wathi kunina, mame bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi, bheka unyoko. Kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamisa kwakhe. Hallelujah. Amen. Lamazwi asho Jesu asesiphambanweni bazalwane, elithi izwi kaNkulunkulu uma esesiphambanweni isixuku nabantu abazana naye bayebesondele, Jesus. abanye bemi kude abanye basondele. Hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu asesiphambanweni uJesu ngathi wayebona ukukhathazeka kwabo Yeah. abantu abazana naye noma abantu ekade ehamba nabo, bambona sesiphambanweni bamangele. Ngathi uJesu ukuze icebo likaNkulunkulu lifezeke, ningasangikhaleli mina, ningasabheka ezinye izinto, kodwa wena mame bheka indodana, Jesus. wena ndodana bheka unyoko, ukuze icebo likaNkulunkulu lifezeke. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sanibonani bazalwane egameni likaJesu. Hallelujah. Leadership yonke siyabingelela. Ibandla lonke bazalwane, team yonke Jesus. egameni lomfowethu uJesu Kristu. Simelane sibongo. Izosho izwi lesine lashiyo uJesu Jesus. esesiphambanweni. NgokaMarku chapter 15 sifunde khona uverse 34. Lifundeka kanjena. Ngehora lesishiyagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eloi Eloi lama sabachthani. Okungukuthi ngokuhunyushwa, Nkulunkulu wami ungishiyelani na? Jesus. Lana bazalwane uJesu wayekhala ezomunyu losizi. Kwakuqala lokho abakhona emhlabeni nasemazulwini ezwa ipheni yokushiywa uNkulunkulu. Lokho umhlaba wabakhona wayengakaze ehlukane lobaba wakhe, wayemuzwa njalo la ehamba khona. Kodwa lana bazalwane bunzimeni sizwe uJehova emshiya uyakhala uJesu. Okokuqala sikuthola lapha ukuthi bazalwane uJehova uyamshiya umuntu noma enesikhathi eside kangakanani ehamba naye. Ngoba lithi iBhayibheli uJesu wayesembethe ukona izulu lamshiya
ayibani iminyaka uma ke wambatha ukona uJehova uyakufulathela. Awusanibonani phela esontweni. Hallelujah. Number 1, Jesus. izulu lamshiya wakhala Yeah. wamamaza. Yini Jesu mamaza kuluhambo olude oluzayo. Kuyakhumbula ukuthi uJesu wayesenzo emathunjini omhlaba eyolanda igiyazi zokufana hayidesi. Wayemdinga uJehova bekhona. Bangizomemezela abadlala Nkosi ukuthi ungaluthatha uhambo uJehova engasekho empilweni. Ungahambi engasekho bonke wezwa nje ekushiya wamemeza. Ungashumayeli kanti akasekho. Ungahlabeleli kanti akasekho. Mayeke wahamba uyama bese uyamemeza. uJesu wamemeza Yesu elikhulu wathi Eli Eli lama sabakatana. Ethi uNkulunkulu wami ungishiyelani na. Hallelujah. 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 Ngiyabingelela ibandla likaKristu Jesu Jesus. egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Ngingumama uMthembu. Ngizosho izwi lesihlanu elashiwo uJesu asesiphambanweni. Etholakala ngokaJohn 22 uverse 28 ofundeka kanje. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile. Ekwazi ukuthi sekuphelelisiwe ukuba kugcwaliseke umbhalo wathi ngomile. Ngamanye amazwi uJesu washo lelizwi wayesethi womela inyama yethu bazalwane ukuba ilande kungcoleni nasekoneni esasikukho. Wathi ngomile. Wayeseshayiwe ehlukumezekile bazalwane inyama ikhathe. Hallelujah. Kodwa nje enhlizweni yakhe wathi ngomile. Uma uqhubeka lithi kwakukhona lapho ilula lovinika kuthiwa waphuziswa lona. Uma uhumusha umoya ingcwele lokhu kwakuyimfihlakalo ebamphuzisa khona uJesu ngoba wayeze kwehlela abazalwane endaweni abafileyo ukuze inyama yakhe ingaboli ibe siyavuka ivuswe nemphefemulo yethu. Yingakho wathi ngomile. Wayomele mina nawe egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Incwadi ngokaJohn chapter 19 verse number 30. Babishop nomama abefundisi bonke abakhona siyabingelela ngegama likaJesu. Amen. Kufundeka kanje basalwane verse number 30. Kwathi kuba uJesu ewamukela uvinika wathi kufeziwe wagebisa ikhanda wafa. Ngicela ukuphinda futhi. Kwathi kuba Jesu awamukele uvinika wathi kufeziwe wagebisa ikhanda wafa. La esifunda khona abazalwane izwi leli lesine lesithupha likaJesu. Before afe wathi kufeziwe wayesegebisa ikhanda wafa. Awu amen bazalwane. Hallelujah. So ke uJesu la bazalwane ukhuluma namazwi sengihlala phansi. Uma ethi kufeziwe lithe lesingisi it is finished kusho ukuthi kuphelelisiwe. Awu amen bazalwane. Hallelujah. Kusho ukuthi kwangasekho lutho olwalisele uJesu ayelizele emhlabeni.
yonke incwadi yayisiphelelisiwe. Lithi iBhayibheli asazi ukuthi yonke into ayizele emhlabeni isiphelelisiwe, wayisekhipha lamazwi wathi baba kufeziwe. Lithi mayiqeda ukusho njalo wagebisa ikhanda lakhe wafa. Ngivumeleni bazalwane ngimemezele namhlanje nentambama ukuthi noma ngayini engavela, inkosi seyamemezele esiphambanweni yathi kufeziwe. Ngivumeleni bazalwane ngithi isathane noma ungabekana endleleni yethu akusekho lutho usathana ngalibeka phambi kwekholwa, ngoba kwamemeza inkosi yamakhosi wathi kufeziwe. Lithi iBhayibheli wayisegebisa ikhanda lakhe wayiseyafa. Lithi iBhayibheli uJesu memeza lamazwi yonke into ayayizele emhlabeni, lithi iBhayibheli yayisiyenzekile. Lisekhona bazalwane. Bishop ezinye zezinto ezayifezekile incwadi kaJohn, incwadi kaIsaya. Lithi iBhayibheli uthi Isaya mayibhala ngahle uthi wayengemuhle ukuba sasingambheka. Awusanibonani bazalwane, hathi umhlane wakhe wawulinyiwe. uJesu asazi ukuthi lelo selifezekile. Lithi wathi baba sekufeziwe, wayisegebisa ikhanda lakhe wayisefa. Ngivumeleni basane ngimemezele sengiyohlala phansi ukuthi inkosi yamakhosi iyamemeza yathi kufeziwe, yayisigebisa ikhanda layo yafa. Bishop ngivumele ngimemezele into ethi uJesu uthi kufeziwe nje abagulayo bonke base baphilisiwe. Awusanibonani bathandekayo, uJesu uthi kufeziwe impumputho Bartimewu sebeyabona. Awusanibonani bathandekayo, uJesu uthi kufeziwe bonke nezono zethu zaseyithethelele. Awusanibonani bazalwane, ingaluphalile nje uIsaya wathi ngemvimbo yakhe izono zethu sathethelelwa. Awuvumeleni basane ngimemezele ukuthi noma ngayini usathana angayibeka ayisenamandla phezu kwempilo zethu, ngoba lo yesimkhonzayo wamemezela ehlabathini wathi kufeziwe. Akusekho lutho lingenzeka. Awunyamemezele namhlanje ntambama ukuthi kufeziwe. Lithi wayisegebisa ikhanda lakhe wayiseyafa egameni likaJesu.